Yabona usho ukuthi uma. Ebakade umswati. Umswati. Hawu. Wangiqala kangaka ukomo? Ujabulisa nje umfazi. Busa. Wenzani? Wenzani? Mina ngikondla wena la wena uphisa undani intombi. Awungene emotweni ukuphapha, mfana. Hey, imali yami. You are fired with immediate. Ukuthi uyaqhubeka nento zakho. Immediate. Ugcina phela ngo-effect. Immediate effect. Hayi wena ngishilo bathi Lethando wami. ngiyadlala. Lalela, ntombazana. Jim. Awa, ngiba ubuza ikhumbi le iyakhamba. Iyahamba. Jim ELimpopo. Wena ndoda wozala sikaze angazi ukuthi yini inkinga yakho. Hello? Madoda. Anginayo time lomswahla. Uthi ngithathele enye. Phela na iPhone unqobulwayo le. Madoda. Hello. Yeah. Hey, take it ngala. Hello. Yo. Wemfana. Kanti ukuphi manje wenza njani manje usuduba umsebenzi manje? Ngoba phela nginenkinga lapha nango abantu lapha bafuna ukutranslate. Akekho ngikushilo phela wena. Ngixoshile. Mina mfana ngithe mina hamba. Ngisho ukuthi sibonga phambi kwami. Angisho ukuthi bengasho ukuthi ukuhamba kwangempela. Umuntu uxoshwe ufired uxoshwe umuntu uthi ahamba. Mina bengithe hamba nje mfana uyini manje uduba umsebenzi? Angibuyenyuka imali. Qala nangithi sekusuku 100 manje seyenyuka ngifuna 200. Wahlanya wakwambona wena umuntu negotiate imali azoyihona. Ayiyeka manje. Ntokazi. Yebo. Ngena phela eLempu nje neteksini. Ngiba ubuza ikhumbi le iyakhamba. Ikhumbi le iyakhamba. Iyahamba kodwa isamile kodwa manje izohamba. Awa. Ngiba ubuza ikhumbi le iyakhamba, ikhamba ibhekephi? Hawu, stop. Awa kunakinga ngizakulinda. Umuntu angiyawuzwa wankinga. Anginankinga. Awukho umraro. Awukho. Tobazana omraro lama kosemna ngikhuluma lento lena. Wefana. Allo? Yebo. Lalela mfana kuneka phela hayi ngizokunikezwa dlati woza fana. 200 manje. Mina ngithethe 250 zake ngikhuluma ngo200 mhlawumbe network ngifeza. Mfana uma uzokwenza slim uthi network. Yipi network yakho? Uyabona nje njengoba lokuthi ngikhuluma iyanyuka imali ngiyela 300 manje. Ngiyadla mfana. Woza khehla lami ngibhekene nenkinga enkulu kabi lapha. Hey. Ngena sisi. Ngena. 250 woza 250 uzothola 250 wakho waza phela mfana yini kanti manje ufuna ungishiye emanyeleni woza akhule kantokazi kuyahlangana ngiyathokoza abe sabate lipopo kapha kapha Ayashisa namhlanje. Mfana yabona amanyalo singifake kuona manje. Abantu umnanga umuntu lapho business lo unini ngibe ukuthi ethi i-taxi yagijima yahamba ngithi yebo izohamba i-taxi izogijima i-taxi izofika eLimpopo akangizwa. Wena uyahamba kodwa uwe unama language la. Ngifuna imali 250. Uzothola phela 250 angithi uwe phela useyiholela. Uyi-manager awukhuluma naye nango. Khuluma umtshele kumtshele. Wangiqala kangaka ukomo yathoma ukubona ngifake isikhethu. Uhlekana nabani uhlekana wena mfana uzini uzosebenza lana uyabona ngiyakusiza ngithatha le emgaqweni udle emgqomeni kadoti lapha ukushubela ngithi uzokwenza umsebenzi webhizi uyahleka la yini ehlekisayo kulento eshiwo la ngoba lesi simlangeni eTexini Awungitholanga mina emgqomeni
Wena ungithole emgwaqweni ngifuna umsebenzi. Umgqomo uboceleni. Hayi ukuthi ngithole ngidle. Into eyodwa leyo mfana. Imtshela sesiloda ngangena eTexini. Alethi imali yami. Awungene ngekhumbini. 400. Uzozwana phela. Yilokho kuphela. Hayi. Lo sesunamanga. Ngishilo ngathi uba ngene ekhumbini. So manje lo 50 rand ngizothola kuwena. Wafana ngizongijwayela kabi mina. Uyiholela. Owabona umuntu eyiholela. Ngizokunikeza imali yakho. Okay mama ngicela ngiba ungene ngekhumbini. Ngiyathokoza ngiba utshela umngane wakho lwalise kungiqala ne. Ngiyakwazi. Uhlekani. Wena mfana uzokhahlela. Uhleka futhi uzohleka nami uzotranslate la. Uzongensilima sakho mina. Hawu, uyatranslate ngikhokhela ukuthi uyatranslate. Hawu nayimhlola labo. Abese abantu Limpopo ngapha Limpopo isho ngelenye lonke isho. Limpopo. Yasamaya yakho Limpopo, yasamaya Limpopo. Tsamai. Mase sizoba 300 phela singavumelanga ukumemeza manje. Limpopo. Abese abantu. Limpopo la. Malimpaso. Mama, Limpopo lapha. Wozala. Me. No, msebenzi. Washo la imoto ikhawashi. Hayibo, mfethu sikhathi sivumelane ukwasha imoto. Hawu hey. Kanti ngesikhathi ubusy efonini lapha unyusa imali uthi seku 250. Ngithe mina kuwe okay ngoba usunyusa imali nomsebenzi uthi uyanyuka. Kusho nje usuzogeza ikhawashi wena usicaba boy wena njengoba usuqala usumemeza nje angithi imali menyuka nomsebenzi awunyuka. Awungizwanga? Hayi mfethu ukuzwanga. Mhlawumbe kuyi network. Angithi nami network ayikuzwanga ngithi u250 nami network awungizwanga ngisho umsebenzi. Mfethu mina ngicela ukuthi angcono sibuyele ku100 rand. Aba ke ngikho ukwenza wonke lo msebenzi ongaka. Asibuyele ku100 rand ke kana. Usho ukuthi angimemezi njengoba. Kuhlakaniphile manje. Hlakanipile bacabana. Isahlele kamnandi. Ize kushathi. Osamemezi. Hayi phela sisibuyele ku100 rand. Alright Limpopo okay. 50 rand uyamemeza. Ngi 50 rand la memeza. 150. Limpopo. Go. Limpopo lapha. Osa mama. Mama Limpopo lapha. Mfethu. Ni Limpopo. Yeah. Usana kancane mama. Woza mama. Shela. Suka phela eduze kwakhe Nkosi yami umadoda. Imaqhamuka abantu ke manje. Yabona ka baya Nkosi yami mama kekela keketomisa yamkekela. Duhle umadoda kayena ngithona ngithukuza. Sala abantu sebantwini. Hawu mama ekhaya ngiganiwe. Ekhaya badinga wena mama uthi uzokotiza ukekeliza labantu. Nkosi yami. Hithi wamuhle man. Imahanyane budi. Imahanyane. Leli gama laze lamnandi ngezimjunju yothando mama imahanyane kodwa we mama oyikeke wasobuhle kanjena bathi ubani igama Taxi iyakai. Iyakai ngizwa Nkosi yami ngizwa eqhamuka ezulwini igama lasezulwini ayikho into ngimzweni egameni iyakai mama igama lakho limnandi linjengojule news iyakai. Hayibo. Yini manje? Akasho ukuthi igama lakhe uyakai. Ubuza wena ukuthi le taxi iyapi. Iyakai. Mfana wangikhipha yabona sengiphakathi emjunjuni othando wangikhipha phakathi. Yini uba nothele tolika leyo nto leyo. Waphela mina ekhanda lami uyakai. Iyakai itaxi yeLimpopo. Muratiwa Klaya bari ya Limpopo taxi. Futhi uyazongichaza kakhulu masongibiza njalo ngathi Shirati singene. Manje yini lokho indoda yakhe? Avele nakalaka usuku lami manje. Ya, umrati usho ukuthi isithanda sami futhi indoda yakhe. Ubani othe tolika umratiwa ngisho ukuthi indoda yakhe awona mfana wena uzoxosheka futhi xosheka times 2 ngena itaxi naninyanyisa la ngeke no mama ngeke ngikuvumele ungene ngemumva wena kumele usheshe ufike basale bonke lala ngena mama uyaphi wena Nomnyango. uyaphi Ngiyangena. hey wena mfana angahamba overload la ngena ngemumva thandana le taxini yami Limpopo. Yabona ama customer plus 50 rand. ubani othi kunabantu abareserve amasethi abezayo uhambe lapha eBackstage hawu nangu umfana ucabanga ukuthi
Mama. Is a Muratiwa is a backseat. I'm right ayo. Ayi mama. Uyazi umchaza nami usosimala labo uMaratiwa iyakai. Akuthi mama iyakai iMuratiwa. Kusho isimali sakho sihle mama. Awu hey. Nathi shada qoba labafanyana lokho kodwa ke sofika eLimpopo usuqome mina. Eh sesigcwele yini manje into zami manje wenzani manje wena Manje sigcwele kuphi? sigcwele nopane jikani ntshele uzokhuluma Ayikaqali nje ithi sifuna imali mos. Hello wenzani. uqala ke mina ke ngibize ngo handsome mina ke ngokushaya mina ke ubiza mina ngiyinsizwa mina ngingayenzi lento lapha kimi iseteksini lana Is this taxi? Iyakai this taxi. Kusiyami lonakala ke igama likayi walona nani manje ligama wena mfana ozokhuluma nomuntu wakho ozokhuluma nomuntu wakho una imali ngikhuluma ngemali kimali Uyakokai. KoLimpopo. Yeah. Yeah, ke 400. kokumko Mina ngihola nini madoda? awume KoLimpopo la Kodwa sekufuna ngisale ngihola. ungenzike awume wena ungenzike lento zakho lana uyasezwana yeah ngena ke Tsena. makopa iqile Tsena. Dulamo, yeah. Hayi. Itla kupana kamo. Hayi tokuba. wona yini into enzayo manje senikopana khona lana kopana nje public umakopana kopana la Ngihole manje. baba uzophatha kahle ama customer lawa ngokwenza amakopana please man ayikopana emini kapha sikhona ekusenjako udlala umakopana lana hawu nikopana ini wena mfana awuhlahlwele hawu kodwa Muratiwa uyabona mase ngiphethe imali kanje na mama uvela ufana nemali lapha kimi isemratiwa izongiqoma le ntombi izongiqoma Yazi into umfazi womuntu njalo. Buka le ndoda sibuka kanjani lapha emuva. okwahle bona ukunaka indaba ezingafuni hawu kanti yini wena mfana yini wangishelisi la baba ngithi Muratiwa ka mama ngithatha lapha Ha, ngiyakuphethe Yo, what's up? What popping, guys? Are you good? oh uthi bafethu kuhamba kanjani? ofuseke ushuthi ngizwe into ngathemina wena utoli kamanye amalanga shaya isingisi ngiyasazi mina ngiyakwazi ukuthi You know what? Shut up. angimbona Shut up. Let me ask. Is Uba this wow, text lo. going to Limpopo or? uyazi ngifuna ukuprovelana ngifuna ukukhombisa ukuthi kahle ubha wawo lo umZulu insizwa le isuke yangena ubha wawo Nah, bro. imali lapha wawo khuluma isiZulu Is this text going to Limpopo or? o imala Okay, I'll wait. ukukhombisa mina wena mfana lokuthi kwenzakalani lapha emhlabeni abantu bayasenzisa bazenza Hey, boy. isiZulu Hayi futhi ngiyabuza ukuthi na i-taxi mhlambe iya eLimpopo eLimpopo. angithi yabona insizwa lena isingena ubha wawo phakathi noChris Brown ngena phakathi phemotweni fana siLimpopo 400 eh? shanga ngemvubu Gibele. You know what, bros? I got you. ayigajula ngemvubu namfana Masla, fems. ukhuluma isiZulu wena demet I know, itext manje. Awuthi asale sambani sesogcwalisa ngendlela. wena Uma usuphethe isikhathi itax sihambile. wena usuphethe itax Fethu ngilambile angikaze ngihole. ima ngicheke mina 1 2 3 4 5 Wena nika, udlulisa imali. lo ayidlulisa imali nofana ngaphambili lapha Don't worry, fam. Femo. wena mfana asiyona ufem ngayazi ufem kumele ufemeli ngena ufemeli wakho mina ukushanga ilahle phansi ngalemvubu lesithwebhu ube insizwa manje Nah, fam means you're my bro, you know. Nkosi yami angena ubra mina oza la 1 2 3 4 5 asambeni ngoba ngiyabona ukuthi uzokwazi bamehamba bemeza endleleni sobathola abantu Plus 50 rand. Phela besingakhuluma ngokumemeza. Namhlanje ngikusila ngaso ngihole. Ngaso ngihla. Somemeza. nawe ngeke sizwane mina nawe tshela unyusa ama price unyusa ama price ha Limpopo. alright Sabe baba manje uyaqula ukudlala. awe Limpopo lapho esiya khona kodwa mama hey Muratiwa nakho kodwa kuphe Muratiwa waka
Hayi. Hayi tjatja. Hey ngaze uzofika eLimpopo kumnandi lapha. Hey bakwethu. Anisize lapha. Abangadlulisela imali abadlulisa imali. Wemfana. Angithiya yakho memeza manje uLimpopo. Limpopo. Ungakhokhelwa wena. Siyahamba ke manje. ELimpopo, shemu. Shemu, shemu. Sesiyahamba thina. Shemu, shemu, shemu. ELimpopo, shemu. Oh, shemu, shemu. Sesiyahamba thina. Shemu, shemu. Oh. Zora. Yini? Hoy, ngibona abantu bathi bafuna ukusubscribe. Oh. Hey, Subscribe phela bafowethu. Uyambona manje mase statue kanje manje. Uzomela inhliziyo le muntu. yebo subscribe. Oh, ukusubscribe. Leli button elibovu lapha na. Ngikho. Ngiyamangala ngiyangitshela ukuthi lo ufike umini mhlawumbe. Ngicabanga. Bafethu, subscribe lapho, ni comment and like. Share man, come on. Share. We love you.